Inhlanhla-ke namhlanje wena wonke pho awudli lutho nje. Ngakho kushisa kanje. Awusho. Shuthi wena bethu uyajabula uma ungibona ngomomlomo. Eh, ngiyajabula phela. Hawu, awukuphumuza imihlathi le. Noma u10 minutes nje kuphela ubone usuzoba nani. Njalo nje wena hlezi udla. Ayi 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 kahleni bo, kahleni bo mfethu yazini. Manje futhi yazini wena, futhi manje lo nginakana nawe futhi. Mfethu ngishiyile lona umfudumezo wami la endlini. And futhi wena mfethu yabo wena. We. Ayi, Ndaba yakho. Hayi bengisababazile. Wena wonke ha hayi bandla. Hey, kazi unjani ukuminya utshwala? Yazini engizokutshela yona. Yabo umuntu ominya le ndoda yakho. And wesiphathi iyashesha futhi nokudakwa enjalo nje. Yabo? And-ke into ekhona nje belincikwe izona zonke iy'febe laphana enkwarini. Thina sigcine singatholi lutho. Qhubeka ukhulume. Ish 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 shasha wema mfethu yazi sengithenile. Qhubeka ukhulume. Angithi phela nomlomo manzi, nomlomo wesifebe wena. Uthi ngikuphuce futhi walokudla. Hayi bo mfethu Eh, mana eh, mana eh, mfethu. Yeah, yeah. Yeah. Safa saphelisizwe. Yeah. Sibulawa yithi. Uhleli la ubhizi cabanga nezifebe. Hayibo. Mama yini kwenze njani wezangamama? Uyafeba phela wena. Hawu mama hlisa umoya phela khona sizothi sizozi. Awukho umoya engizowehlisa la. Umngane wakho ungitshela ngakho konke okwenzayo wena mase udakiwe. Yabona ugeji. Ugeji futhi. Myeke ugeji. Angifuni ukuphinde kubona uhleli naye la. Hawu mama lalela phela ugeji umngani wami. Mina ngumuntu wakho nje. Mama lento imi kanje. Uma wena uzoqoma ukungangethembi, indaba yakho leyo kodwa mina angisoze ngakuzwisa ubuhlungu. Oh, mekunjalo ke biyeka utshwala. We, I never. Ngamane ngiyeke wena mama. We, we, I never. We ngisaka umngani wami. We, hayi ngeke. We, ngeke. Hayibo. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Yela win. Hawu mnganami, suwaliwe yini kulo mzuzwana nje omncane kushilo. Lutho-ke mfethu yazi mnganami wena nje uzohlezi ungiphula umoya. Hawu, sengenzeni manje mina Geji? Yazi hlezi mfethu uQueen uzosizwa yimina. Yabo? And ama-advices hlezi uzowanikezwa yimina. But wena mfethu hlezi uzokwazi ukuthi ungiphule umoya and each and every second wena utholayo you'll always manage to break my heart. Hayibo, usuyangishela yini manje? Cha lutho mfethu, ngikushiye sengikhalela ukudla kwami lokhu okuchithile nje. Oh, hayi, kanti ukhuluma ngaloko. Ukudla ngizokwenzela endlini. Shwani. Imali. Umngane wakho akagwini la. Cha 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 lutho ke lo indaba. Oh, kusho ukuthi uyangifebela le khona noma usematshwaleni. Yabona-ke nje namhlanje olwamanqamu uzongithola kahle. Angibhedelwa mina. Mina Hayibo, ufuna ulala kumina nje wena. Eish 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 eish. Wena wena unakho kusasicefana wena. Uyakhohlwa ukuthi mina nginentombi enhle umlazi wonke lo uQueen wami. Awuyeke ukulibela ulingisa la. Udakweni ngempela ungitshele kahle ngoba ngitshelile nje mina ukuthi nje ungalinge uphuze uphinde uphuze utshwala. Mama ish ish ish. Wena futhi nje angivele ngilale mina. Manzani la. Eh. Hayi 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 hayi. Hayi, ungishisa amanzi. Ngibhubhisa. Kanti le nja ingithele ngamanzi abandayo. Game on. Ayipheli-ke la. Ha? Nina subscribe-ani lapho nizobona ngizomenzani. Uthando yinto yabantu ababili. Owesithathu akafuneki.